Mbukeli wenseso ye-TV1 siyabingelela emlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini njengoba namhlanje siseyintabeni sisemanzini amakhulu sihamba nodokotela umkhulu Madumezweni mkhulu sikubingelele sikunikeza ithuba lokuthi ubingelele ababukeli benseso ye-TV1. Hayi sibingelele kuqala kuwe Mr King bese sibingelela Nkosi yami ababukeli bayinsika yesizwe TV1 sithi cha siyanibingelela nje Nkosi yami nomikade yagcinana cha Nkosi yami sisakhona sisaphila nje bakithi ukuthi phela kuyeke kube khona lokhu nalokho ngokuthi indoda ayihlali phansi. Yebo. Amen. Mkhulu la sibonile ubuke waqalwa emanzini ngoba khona ingxoxo obanayo ubuwenzana sasikhathi baba. Khehla lami uyabona njengoba nje silana kahle sizolungiselela unyaka ozayo khehla. Yebo. Kwazise njengoba ubona nje unyaka manje lo sikubona uyaphetha manje ke lo sikubona kuyenze ukuthola ukuthi awuphethanga kahle noma izinto ebesiyifisa besicela kulonyaka lo azenzeka. Ngisiyacela ukuthi Nkosi yami ke okwanyaka ozayo Nkosi yami phela nakho akukhanya nathi ke sibonakala njengezinye izingane ke sibe bahle Nkosi yami manje la sabantu ezothi basizocelela ukuqala konyaka bese kuthi ke nalabantu Nkosi yami sikwazi ukuthi sifike sibathinte ngesandla sala ekhaya Nkosi yami ukuthi nabi izinto zabo ake sithi masibathinta Nkosi yami ke zenzeke ke zithi ukuphaphama kulonyaka lo esibona kahle singasho sithi sabantu abazocela amandla amasha. Amen. Uzocelwa amandla. Kuzocelwa nje ukuthi Nkosi yami ethongeni ngoba nakho sibuye siphatha abantu phela Nkosi yami akube indlela efaneleke konke abakucelayo nabakufisayo bethembe thina ngoba kwenziwa yithi koma kwenzeke. Amen. Mkhulu sibe nama calls amaningi abantu bewudinga umsebenzi njengoba ade siqale safundisa kakhulu emsebenzini ebesiwenza nawe mkhulu. Abantu baningi abafisayo ngempela ukuthi kulonyaka esizoqala umkhulu uzosebenza futhi bazomthola. Thokoze khehla uyabona njengoba usibona nje sila futhi sivezela nawo wonke umuntu cha nathi le ndawo seyihamba kukhomba khona ukuthi okanyakezayo Inkosi impela umuntu oyobafika ayikobe sesimkayela ngisho isikhathi ukuthi cha impela into zakho esikhathini esithile ufuna ngabe usuyayibona into ngoba ngishilo nje ukuthi ikhona nathi into eke sathi Nkosi yami ake siyengeze nathi ukuze kubonakala ukuthi cha phela uthanda ukuthinta izinto zomuntu kuye kube mhlungu Mr King umuntu elokhu ebuthi cha akwenzeki. Cha dokotela akwenzeki futhi nawe ebona nje Nkosi yami uyayihlupha kodwa uma kungenzeki uphatheka kabi manje ke sesithi cha asicele Nkosi yami ukuthi ke la ake kuphakama amandla amasha Nkosi yami manje ke sifuza ohlambulula wona nje Nkosi yami bese siyacela ke ngoba yonke lento iqala kahle unyaka mawuqala. Amen. Mkhulu njoba ke sisho ukuthi ngonyaka ozayo izinto ngempela amandla azobe phezulu kakhulu abantu abasondele kudokotela abantu abafone abantu futhi inombolo zadokotela bayithathe inombolo ngoshintsha mkhulu. Inombolo ikhona impela lesisebenzisayo nje ngicathi ngingayibiza uMr King ithi 079 524 9963 inamba leyo ke esitholakala kuyona ithi 079 5249963 inamba leyo ke Mr King esisuke sotholakala kuyo kukho konke esikwenzayo khehla nakho konke sesikhulumile sakufundisa umuntu ofuna lezo insebenzo nalezo zinto lezo akasondela kunjalo nje khehla futhi akujiki lana Mr King sicela umuntu ozothi maqala unyaka athi cha mina mkhulu sengikhathele ukuhlupheka yazi yonke iminyaka bengihlezi ngiplana mkhulu bengihlezi ngithi nami ngiyakufisa u1 no2 no3 ngibathola abantu bathi bayangisiza kodwa mkhulu ungasizakala ngifuna yena ke lo muntu ozothi Nkosi yami qala unyaka athi mina mkhulu ngifuna ukubona ukuthi Nkosi yami kanti amandla akho hlezi uthi wena unawo kodwa uwagodla ungafuni ukwachaza ungafuni ukuyiveza kanti mangakanani ngifisa labo bantu ngabo uzothi cha thina mkhulu sibona nje sihluphekile ngasisebenzi kodwa Nkosi yami singakhanyisa ngoba la kwamkhulu Nkosi yami akukhokhwa uyakhanyiswa Nkosi yami edlozini kuyakhanyiswa ethongeni bese sibona ukuthi Nkosi yami thina nawe ungasizakala kanjani ingakho ke silana Nkosi yabezizwe kunjalo nje futhi akujiki. Cha mkhulu sibonga kakhulu ithuba nathi besazivele sibe khona lokhu kwenza futhi sikhombisa isizwe ukuthi umkhulu amandla eza nawo ngonyaka ozayo makhulu kangakanani. Akunjalo. Khulu ke asibonga kakhulu if amazi okuvala unawo usungashanje ngawo nje ubeka ambala mase ke siyagoqa baba sikwazi ukuqhubeka esigodlweni. Cha nje engakusho Mr King ukuthi cha njengoba siya
la kuhlukanisa khona umnyaka ngithi mina ababukeli bensika isizwe TV abaphephe Nkosi yami bawudle kahle lo nyaka uphele kahle kubona futhi noma usuqala ngiyabafisela Nkosi yami enhlanhla ukuthi mawuqale kahle bethole amandla okuncanyana nabo bavele Nkosi yami kulabantu abazosizakala kubo Nkosi yami so ngiyafisela nje inhlanhla kuwo wonke umuntu Nkosi yami ozobuka nongabukanga ke Nkosi yami ngiyabafisela inhlanhla kunjalo nje bese ngithi cha nigade ke Nkosi yami ngingathiwa hayi amabhadi ka December kanti umuntu uthathe weqiwa injabulo amen kunjalo nje Mr King sibonge kakhulu hayi siyabonga mkhulu amen amen